Uyajabula wena. Iyajabulisa le ndaba manje. Uyajabula wena. Athi uNkulunkulu emhle njalo uzongipha amandla. Na uzokupha amandla. Buzo ngaphinde ngangena futhi ngena nisahlangene ngamakhanda nizibuza ukuthi kanti ubani lona umfoka bani lo cha lalela ngudlamini sibalukhulu uJamakashadi inkomo zidle ekhaya ngoba eselabulisa uSigunya Mkhonto umfazi mabele madonce singane ngaphesheya komfula ngithi kuwe welcome to another beautiful episode of Uyangitsholela here on Duyaza TV. Mfethu uma ngabe akasubscribe kuDuyaza TV usephutheni lokuphuthelwa izinto ezimnandi enza kanjena. Hamba manje ufike usubscribe, ulike, ushare, ucomment mfethu. I wanna hear what you think about the show. Mntanami sesiphinde sabuya sizolungisa la lungisa khona la ngalungise khona sayiyeka kanjalo siniphiwe asambe ke. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibalukhulu uJamakashadi inkomo zidle ekhaya ngoba eselabile uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangitsholela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswanga condom ayisebenzanga icondom. Jwayela ke imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo. Umuntu Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale lapho ushimpilo. Okay, welcome back. Why ngithanda ukuyibiza ngegama? Igama lami welcome, why ngithi welcome back. Okay, siyanamukela futhi bafethu siphinde sabuya ngaphandle kokumosha isikhathi njengoba ngihlezi ngisho ukuthi angizanga la kuzomosha isikhathi. Ngizolungisa okulungisekayo. Okungalungiseki nami nginenkinga zami. Nami nginenkinga zami ngishiya kanjalo ngiyahamba. Kodwa ke ngicela ukuthi abafowethu kube yibona bezalana abazochaza udaba labo lapha ekhaya hlala mfethu ungatatazeli hlala phansi ubukele ukuthi kwenzakalani ulalele ukuthi kwenzakalani bafowethu ngicela nisondele nganza kwethu sondelani woza bhuti ungasabi ngathi ngicela ungimele ngapha ngathi ngibona wenza kanje ngathi uthi ngiye ngingayi ngicela ungimele la mfowethu lana nje eduze kwami umelana ubheke lapha ingane kwethu igama ubani igama lami ngosiphiwe nalo abhuti ephethe ikhamera usiphiwe igama lakhe yazi la bhuti into engizisela ngikwazi ukuthi ngikwazi ukunibiza nje bafowethu yazi ngendlela nje umoya wami uphuke ngayo nginibiza nje ngoba ngixakekile nginenkinga yale ndoda eseduze kwami le ndoda eseduze kwami le ngiyibamba nani kushuthi iwumngani wami le ndoda ngize ngibe nenkinga nje nayo iwumngani wami. Okay Umngani wami lo mangihamba ngiyosebenzela le Cape Town ngithola itoho. So the other day I was thinking about how I use my free time and I decided to do something different. That's when I started using this platform called Stockity. At first I didn't take it serious. I just wanted to understand how it works. What I noticed that the platform is easy to use and everything is straightforward. So this is a demo account. You can test things here and build confidence. Now I'm switching to my real account. I'm looking at the charts. I feel like it might go down, so I'm pressing down. It's moving, guys. Yeah, and you can see the result right there. You can see the result. For me, it's about consistency and, for me, it's about learning and being consistent. There are many assets available and you can use the platform anytime. Plus, they have tools to help you improve over time. If you want to try it out, check the link in the description or my pinned comment. Use my promo code Duyaza. Ngimtshele mngani wami yazi la ngifelwe imoto la bekethi ngiyogibela ngiyadrive ngiye Cape Town manje kunezinto engasayitholi kahle into ngicela ngithathele imoto uzongithowela yona mfowethu noma ngibizele i-breakdown thatha imoto uyifakele kulokhuzana uyise straight endlini egarage befike idilize khona kwama service nani okushodayo sengokubona mangabe sengibuye hayi umjida avume ngempela ke hayi mangifika
sengithola la sengingama-holiday ngiyabuya ngivakashile. Ngifica umama laphana cha hayi nami kusho ukuthi uthi uyongenzela ukudla. Abuye angenzela ukudla ngidle ngiqeda ukudla. Athi hayi uyabuya usaya ey'tolo kancane nento akayikhohliwe. Yebo. Akhohlwe ifoni yakhe. Abe. Ngithatha ifoni-ke mina ngi-check-e la efonini. Ayi ngiview ifoni kamama phela kamama umngami phela sishadile naye. Hayi view la efonini mangithi hayibo hayi ngithola igama lale ndoda. Mana webhuti ngicela ungene emlonyeni. Isizathu esenza ukuthi wena uthathe ifoni kamama zikhona yini izinto ebesezenza obusuyisola ezenza ukuthi uzugcine ufike kuleso sikhulu. Ayikho into eyimfihlo enginayo nomama wasendlini. Eyami ifoni uyayipheja, eyakhe ifoni ngiyayipheja. Ayikho imfihlo enginaye nomama wasendlini. Nguzwa kahle. Njengoba ngisebenzela kude nje mase ngibuyile uyahamba nefoni yami ngisale neyakhe. Kungabi nankinga. Kungabi nankinga nje ujatshula udala ubuyile isithando sami se right. Hayi ngibona inhliziyo ebomvu mina mangibona ukuthi hayibo la inhliziyo manje ngoba ziya kumngani wami straight uthi hlobo lunothando luvuka bulolu uthando lolu. Hayi ngithi akangizame yazi into ezongenzela isixazululo la. Hayi ukuthi ngibize nini okungcono. Ngithi ake nizame ukungisiza ngoba ngayithathela mina izinqumo kuzoba inkinga. Nakho ke senisizileke naqhamuka ke ngempela ke. Ngana kwethu ngiyakuzwa mntamkhulu ngicela usondele uze la eduze kwami. Webhuti igama ubani mfowethu? Igama ngoMagic, uMpanza Magic. Umpanza Magic. Yeah. Umlingo. Yeah, umlingo. Umlingo. Yeah. Ngana kwethu uma ngabe ubhuti ngapha njengomngani wakho. Yeah. Ethi kuwe webafo nakho ngithi ngiyekapa yafela endleleni. Awuze ke mfowethu uzoyithowa uyise garage uyise endlini. Wena usuthatha imoto uyise endlini oyise garage. Yini esikuhlanganisa nomama wakwakhe? Ayi kushuthi nje mangachaza kahle nje kahle waphinde wangibiza umama wakwakhe ukuthi ngimlungisele futhi yona angazi imoto kwakunankinga kanjani ngaphinde ngafika ngamlungisela kwa yona imoto. Nami okunye ngeke ngisachaza kakhulu ngoba naye wabe sekhala ngokuthi ubafa ngoba usebenzela. Ungijwayela lento yakho ngoba kwayena uneyakhe imoto nawe futhi unento zakho. Dothi umuntu lo wenzayo. Ukuthi ngoba ngathi uthi Mina kuthatha ngifake phakathi njengomngani wena ungcono uvesa. Yena impela umngani wami impela kodwa manje. Uzolala embhedeni wami udle lesitsheni sami uqeda udla ukudla kwami futhi. Nami ngasathi ngigadela umfowethu njengekhaya. Umgadela ngomdlela umfazi. Engahambi. Ngokumdlela umfazi wakhe. Ngathi ingane ezozalwa lapha eza kwaba. Ngoba manje umekhala njalo uthi kude anginakho ubani engisazi kwashe kwacima ngithi mina okay. Odokotela bakhala ngokuthi ukhulelwe for 3 months ngingakho for 6 months wena uzomithisa umngamo wena. Hayi kwaba. Shuthi mina ngisilima mina. Ingane wampera kwaba nephuthu umakoti ngazi. Uyahleka. Shuthi kumnandi. Kusho ukuthi kumnandi. Man hey bafethu ngayiloko hey. Kusho ukuthi kumnandi. Ingafike ezandleni. Ngeke ngafike ezandleni ukwazi ungena kanjani esitsheni sami. Yabona leyo ngizwa kahle. Ngizwa asiyenze kanje lento. Ngicela ukuthi ngingamoshi isikhathi asiyenze kanje. Asibize umnikazi wendaba yabe la. Nakufuna ngivele ngemsakazi. Hayi futhi umnikazi wendaba uzothatha sithule. Kule ngizomfonela ngizoza la. Angithi uyazi ukuthi wena naye nizohlangana la namhlanje. Uyakwazi lokho. Ngikuthatha njengomfowethu. Khuleka sizoyiqeda. Ukhetha ungenza kanje? Ya ngingakutatazelisi yeke. Izophela namhlanje le ndaba sizoyiqeda. Mayibamba ifoni uyamtshela ukuthi usufikile woza. Ya. Ngamtshela ukuthi phuma sengila. Azodlala umuntu weswe. Hayi. Wa mama. Yebo baba. Ngithe ngisacela ungihlangabeze woza sengikhona la ngithi asihlangane khona dala. Kulungile lapho. Ngisacela ukhuphuke masishana ke. Danke dala. Uzofika la ngifuna ukuzwa yena. Uhlangothi lwestory sakho ukuthi luthini. Size sifike lana ingoba bekwenze njalo. Mfowethu ngicela ukukubuza webhuti Magic. Yeah. Ake sithi uyafika. Ngiyazi ukuthi lento lena ifaka umshado phakathi. Kodwa usisi kumele iqinisa lenze egcineni. Uma ngabe ngimbuza ukuthi sisi khetha phakathi kwamfowethu noMagic. Ukhetha bani? Athi yena ngikhetha ubaba wakwami. Izophatha kanjani wena lonto? Hayi mina nginake ngophelo kwamfowethu vele. Wona bosiza mina bengisiza umfowethu kahle kahle.
ngeke ngibe nankinga ngoba phela ngeke ngithathe umakoti kwakhe Ngoba yena akakhona ukuyisiza akajive kahle ngcono umjayivela wena. ngoba manje ngiyabona nami ukuthi izinto ezikanjalo njalo ukuthi ngendlela yena akayichaze ngakhona ukuthi yena une problem. Yeah. Okay. Athi mina Ngane yakwethu ngicela ukubuza kuwena. Uma ngabe umama uyafika la. Sesifike egcineni sokuthi kumele akhethe ngoba egcineni kosuku kumele kube nesinqumo esiphumayo. Ukuthi njengoba ubhanqa amadoda amabili ngesikhathi esisodwa. Uhamba nayiphi? Ebese ethi yena uhamba nanangu Magic. Uzoyithini le ndaba wena? Sekuzofuneka kucace ukuthi oyedwa uhamba ukhubazekile noma uyaphila. Kufuneka kucace nje lapho ukuthi oyedwa ukhubazekile ngoba yena into bese ngicabangela yena bese ukuthi ngimthathe avesana ahambe straight ayosinda ngobulongwe emakhaya ngoba inkomo ngathi zimfanele nezinkukhu. Ngimlethe endaweni esilungu ngimthengela umuzi oright ngimphilisa kahle. Isilungu amapizza. Yena nje ubona nje ku right nje akahambe ayele emakhaya axova amagunya adle isikhokhonethi. Bakithi webhuti Magic. Umama akazi ukuthi wena khona la wazi ukuthi uzohlangana nobaba wakhe. Ngicela ungenzele kanje. Ngicela uyongimela nje buqamama lapha ya ngizokubiza. Ko Magic wani yena lo. Ubuza mina manje anti umngani wakho. Mina ngizwe ngathi Magic, mina bengamazi. Angimazi Magic. Ukuthi wayenza izinto zenzeke kodwa uzozenza wrong. Usezenza wrong. Uzenza wrong manje usendlelele etshene efayo manje. Hayi. Uye lo mama wakho. Nangu nkosikazi. Sanibona. Ninjani ma? Siyaphila. Siyaphila sondela ngane yakwethu ungasabi. Uyaphila? Yebo ngiyaphila baba. Okay, bengicela ungimele ngapha sithando sami. Ngicela nje ungimele ngapha ubheke lapha phambili. Usondele ungasabi. Usisi igama usikhuluma nobani? Khuluma noPhilani. Uphilani. Yebo. Wabani isibongo? Dube. Dube. Yebo. Okay, ubaba uyamazi? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani ubaba? Umuntu wami, i-straight sami. I-straight sakho. Yebo. Okay, bengicela ukubuza njengoba uthi ubaba nanto wakhe i-straight sakho. Akukho yini sisuphila lawo njengabantu esiphila emhlabeni kunamaphutha esiwenzayo kunala eshibilika khona kunala esiwa khona kodwa sibuye sivuke siqoqa. Akukho yini la mhlawumbe uthi wena kunala engangashibilika khona okunala engisashibilika khona namanje kunento engiyenza engamelanga ngiyenze baba ngayazi. Akukho baba. Ayikho. Yonke into ihamba kahle. Yonke into ihamba kahle. Noma ngabe ubaba ngoba uqeda ukungitshela ukuthi umuntu osebenzela ngaphandle uyaphuma eCape Town uyahamba. Noma ehambile akaze kwenzeke ukuthi mhlawumbe wena kube nenye intshetshana engenayo izofudumeza ubaba engekho. Konke kuhamba kahle. Kuhamba kahle konke. Yebo. Kulungile ke mntama ngiyajabula mangizwe ukhuluma kanjena. Ngicela ukwenza kanjena ngoba angifuni ukuthi simoshe isikhathi. Angifuni ukumoshela isikhathi sakho baba, angifuni ukumoshela isikhathi sakho. Ngifuna siyenze lento ibe uqondile. We Magic sondela. Sondela wakhipha amehlo mama nje Magic igama lakhe asu Magic uphila wena. Mina ngithe Magic angazi ukuthi amehlo la wakhiphelana. Ngithe Magic ayiphila. Anti uphila igama lakho? Yebo baba. Nawe Magic. Sondela, woza yebo. Awekho amagama, anginamagama. Ngicela ngikhulume naye Magic lo. Ubani lo? Mana, ubhuti uyamazi? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umngani kababa. Umngani kababa. Yebo. Yini oyihlanganisa nobhuti? Lutho. Awuhlanganisi lutho. Ibhuti baba ngicela ukubona ungikhulumelayo. Awuhlanganisi lutho naye. Ama message ebengiwafica emafonini. Abuya kuMagic. Buya sithandwa sami manje ngikukhumbula kade uhambe. Isehluleki sendoda. Uyisehluleki nje sendoda. Hawu. Uyindoda nje lehlulekayo nje ingakho mina ngagcina sengibona ngcono ngithatha umngane wakho uMagic. Ngingafukuza isikhathi eside kangaka ngifukuzela wena ngifukuzela enye indoda yakodube engingabazi ukuthi odube bakubona lapha. Ngiyaxolisa baba. Ngifukuzela uxolisana uxolisa kuba. Ngiyaxolisa. Kodwa ke ngibone kungcono ukuthi ngiye ngiyakondla each and every month ayikho imali engayifaka. Lo muntu uyena okwazi ukugibela pheko kwami umbhede ethi ulungisa iglobe yasendlini. Ngisehluleki. Mana manje uyisehluleki ndlela. Ngisehluleki kuphi khona? Akondli kahle. Manje le mali lento le
Ayidli ipapa. Ayidli ipapa. Ayidli ipapa le. Wena into ejabulelayo ucansi. Ucansi. Pheze kwalezi ingane ezingaka eziwu10 onazo zasekhaya. So akasaqhufuzi kahle. Njengoba unenqoba yezingane zasekhaya nje. Unoshukela. Unoshukela. Phela uma unoshukela yimi, sho ayimi. Ayimi. Ah. Ayimi. Sangibona le ndoda ingcono. Ingcono le Majiki ndoda. yama. Yebo right yena. Akanankinga umejiki. Akanankinga. So Nemali uyangipha futhi. Kahle kahle nina nobabili. Nina nobabili niyangijwayela kahle kahle. Wenze njani? Engahamba umfazi ngendlela yokuthi ubaba kwashe kwacima ngathi mina kunokuthi uye ngaphandle uzigcina ubaleka. Okungcono umfowethu ngoba uthi uhamba isikhathi eside. Akube kanjalo ngendlela yokuthi ufuthumezela ubafa ikhaya. Ufuthumezela mina ekhaya wena. Ngoba nakho usekakhulu wena. Uyisehluleki wena. Uyisehluleki. Ufuna ngenzeni into oyifunayo? Imali ngiyakunikaza wena ufuna ucansi nje. ube right ekhaya. Manje ngicela ukubuza, ngicela Lapha noma ufikile vele nje ucaswa ipipi lakho alivuki. Ayivuki nje nduku. noma selibona igolgotha kanje ayivuki. Ayivuki. iJerusalem alila phambi kwakhe. Unoshukela nje ubaba. Mana Zingake ingane onazo ekhaya? Zingake ingane onazo ekhaya? Noma mhlawumbe kwayizona kuzona ezami lezo ngane zakho mhlawumbe akuzona ezakho. kwayizona lezo ngane kusho ukuthi akuzona ezami. Ngenzela ingane iphandla lapha ekhaya ngenza umsebenzi lapha. Wenzela amabhantshi iphandla akuzona ezakho lezi ngane. Uyazini uyabona nje into engizonitshela yona. Uyabona njengamanje. Into isinqumo engizosithatha njengamanje sisodwa. Wena hamba uyohlala noMagic wakho. La ekhaya angisakufuni. Ngihamba. Thutha kwamanje yonke impahla yakho uphuma uhambe la. Into engizoyenza nje njengamanje ukusuka kwakho nje la asihlangana endleleni kwangane zakho ngeke usaphinde uyithola. Njengoba zisekhaya gogwazo nje ngeke uphinde ubone. Ngiyakuvalela yonke into. Ngikhathala wena ngiyazithatha ngizisemsebenzini ngiyosifundisa ngale Cape Town. Ngoba manje angizolongithuthela namacala nje. Angithini ngiya. Wengatshela ngani mina njengendoda yakho ukuthi baba silungisa inkinga kanje esekameleni. Uza yona he. Yini uhlula kulungisa umuzi wakho wena? Ulibele ilambongolo le. Ulibala ilambongolo le. Indoda. Indoda mina ngiyini mina? Ngifukuze mina ngifukuzela ubala. Ngifukuzela ubala mina. Khona iyahlekisa le ndaba imnandi. Uyajabula wena. Iyajabulisa le ndaba mina. Uyajabula wena. Umama uthi ayisebenze. Manje wena iyajabulisa le ndaba. Into kayisebenza umama. Kulo mfana lethu sibhamisami lapha emotweni. Ujabulile manje wena. Umama into kayisebenza. Wona ujatshuliswa lokho ukuthi induka ayisebenzi. Makalungisa inkinga zakhe. Ujatshuliswa lokho ukuthi induka ayisebenzi. Akalungisa ama problem akhe. Akalungisa inkinga. Eyama isebenzi. Ngislima mina. Uyakhamba olungisa induku yakho uphume kuyo. Akalungisa inkinga zakhe. We mama ngicela ukubuza. Manje ushola ukuthi mosuka la uhamba noMagic. Yebo ngihamba naye. Indaba kaba ibiphelile. Ayiphelile. Ngoba angimazi ucabanga ukuthi ngiye emakhaya. Angiyini. Uyazini abahamba baphume baphela eduze kwaba baphume baphela kuyimanje nje abaphume baphela bengajiki kodwa lapha ekhoneni ngoba ngiyazi ngeke bajike Siyahamba. akuhanjwe nje Ninga uyabona nje Siyahamba. ningahamba. kodwa lo dodo owenzayo lokushaya idlozi ngelinye ilanga sindindwa ndini Uyazi bafene bengithi lento yenziwa yithini ingane kuphela. Bengithi yenziwa yithi lento youth. Kanti no mama bethu no baba nisenkingeni kanje. Nisenkingeni. ngaze ngalithwala usizi Ngenxa kashukela kuthiwa ushukela. Thiwa igolgotha noma ulibone. ngiyamodla lo muntu ngizela na inqwaba yengane lo muntu Namhlanje sezokhuluma. intatha asekho ziyaphila eziyisikhombisa Usezokhuluma namhlanje uzokhuluma kanje kusho ukuthi kwayizona lezi ngane akuzona ezami manje weba ngicela ukubuza ngane yakwethu ngoba umshado akusinto encane. Akusinto efana nobudlelwane nje. wemfowethu Umshado lento ihlanganisa izinto eziningi. ihlanganisa abantu abaphansi Ihlanganisa izinto eziningi wemfowethu. idlozi la kubi idlozi lasekhaya Wenze njani ke kulesimo esikanje manje? hey uyazi akwaliwana kanje makuthiwa kuyahlukana okungcono nami ake ngiyothetha lapha emsami ke ngiyibuzisise kahle lento ukuthi yini abeke bekhulume laba balapha abadala ukuthi yini kahle kahle mase kunje kwenziwa njani ngoba kusho ukuthi kunomshopho othile nje ovelile phakathi kwaleli ikhaya noma kunedlozi elithile elicasukile ake lisho ke ukuthi licasulwe yini Casulwe yini? ngeke ngigcina umfazi isikhathi eside kangaka ekugcineni azongenza isiphukuphuku kanje Edlangalaleni nokho. ngiyasebenza lo muntu njalo ngenyanga ngimfakela imali ngango 18000 Uyayiphika namhlanje. njalo ngenyanga uthi akunamali engena Kunamali efakayo.
imali engangithe akangithole ngayo imoto le yayiqhamuka kumina ngaze ngamupha u5000 wakhe ukuthi ndoda awubone ukuthi ubhalansisa kanjani kanti uzobhalansisa umfazi wami funa kahlala esitulweni sami yena adle esitulweni sami azothobale nje asuthe nje abobhongoza njalo azumeka aphuphe ngoba uyazi ukuthi awukho le emazweni ngikhululekile ayikho imbongolo kushuthi mina ngisiphazamiso into ekufanele ngiyenze nje angazi mhlawumbe kuzoba khona ambulance namaphoyisa noma uDAF namaphoyisa angazi mfowethu hayi awuzama ukwenza ngendlela adusho ngayo ukuthi akawuyosholeza ubuze lapho ukuthi kwenzakalani ngoba kodwa manje noma sengayithola impendulo sekuyafana hayi sekuyafana bafo ngoba manje uyabona ukuthi kushuthi ithekile lamanzi inkukhu ibalekile kahle ngithela amanzi emhlane wedada kuyafana akusenanto ngithela amanzi emhlane wedada akunanto sezo lo muntu uyangigundela igceke lo muntu uyena ngimthume ezitolo ngeemoto zami ngithi thatha imoto njengomuntu engazi ukuthi yabona lo mngani wami sisuka naye sihlupheke sonke angifuni lusizakala uzwa esakhula alisense namanje sekusebenza mina njengomngani wakhe ubuthi wenza ubuntu kodwa yena phezulu kobuntu engibenzayo uthintithela kumina inyawo ungenza ucarpet kanti wenzela umuntu orong ungenza ucarpet ngibonga ngepleti lamasimba kwayiyona lembongolo le ngabe angazi ingane zizothini ingane zami zizothini zona zizoyibona ke zizoyibona kanjani ukuthi kanti ubaba noma yipi lempilo abayiphilayo hayi obhodi hayi mntamkhulu nami ngiphelele yabona isicazululo salento mina ngazi sisoba yini kodwa ke hayi kulungile ake ngiyosholeza kodwa angeke kuphela u3 days esaphila ngimfundile kodwa wona ngeke kuphele u3 days esaphila angenzi njalo ngeke kuphele angenzi njalo ngeke kuphele angizokumthinta ngezami izandla angizokumthinta ngezami uzoyenza ezomthinta akumina ozokwenza akumina ozokwenza akumina njoba sengicasukile sengikhulumile nje sekucasuka abaphansi lapha ya sekucasuka ngisho sigodlweni kuyimanje kwamoto abazobehamba ngayo izobaginqa kwakusasa noma ku3 days ngeke kuphele ngeke ayihamba khehla ngeke ayihamba mfowethu sengikhathele ayihamba bhuti ngeke hamba baba ngeke hawu hayi ngeke ayibuyi bafuthu inkinga zikhona yonke indawo kahle inkinga zikhona yonke indawo bengithi mhlawumbe ama80s ama2000 abakhalayo kuthiwa hey emjolweni kunjani abantu abashadile shada umshado ushadiyana ziyakhala nakubo zikhala nje kabuhlungu futhi wangazi ke nami masekunje sizile sabona sazama ukulungisa unfortunately akulunganga usisi ugcine ethatha uMagic athi ngihamba noMagic indoda yakhe yomshado isela isikhuluma ukuthi yakuba phansi yoshweleza athi kunemoto ezoginqika u3 months awupheli kunomuntu okuzocula amagugu kunzima bafethu ngudlamini sibankulu uJamash Jati Nkomozidle Khanga ngoba esela belusi bafethu ngithi ngiyabonga thank you so much for the support thank you so much for the love ngithi uma ngaba waka subscribe kuDuyaza TV go now and subscribe ngoba izinto ezokuphuthela zinzima kakhulu subscribe ulike ushare ucomment mfethu I want to know what you think about the show what you think about the beautiful work that we doing Sinphiwe ngiyabonga Maera thank you for driving us my brother phinda eoffice shout out to you Mlungu siyabonga baba wami umtimande ngithi danko asambe Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu uJamash Jati Nkomozidle Khanga ngoba esela belusi sigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of Uyangjolela mara wena wayitsuri nakina limuntu akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom jwayela imali yami yonke le all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day lo umuntu lo kanjani umuntu amzwanga utheni uthi osithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili qale kabe ushimpilo